Sanibonani molweni abusheng dumelang sanibingelela futhi namukela kwizinto ziyenzeka. Siyathemba ukuthi nonke niyaphila. Niphile nje. Siyabonga kakhulu kuwonke umuntu ocindezele subscribe. Sicela ukuthi mangawucindezeli nawe ucindezele ukuze ubongokuqala ukuthola ama-video mangabe siwapost. Kwi-video yethu eyedlule lapho sesikhuluma khona ngodaba olwalibandakanya uBobo umfana wePiki ngokuthi wayekhuluma khona ngendaba eyayithinta ukuthi abaculi baphila impilo yangamanga. Sabuza ukuthi abantu bangakhomenta besho igigaba noma indawo la khona bebona ngathi abaculi khona baphila impilo yamanga khona. Then base bayafika abantu bakhomenta ngendlela zabo kuphi kwa Facebook. Wathi kukhona la ka YouTube kwakhona ukhomentayo nakhona uMaureen T Phakathi. Wakhomenta wathi, I don't think kukhona umuntu ongumlandeli womculi thizeni ongaphila impilo yamanga ngoba loyo mculi ephila impilo yamanga. Ukuba umlandeli womculo thizeni akumshintshi umuntu impilo akade ephilayo ngayo. Lapho kusho ukuthi ke umbukeli wethu lona wayade ephikisana nento eyishiwo nguBobo umfana wePiki. Thenini abaculi baphila impilo yamanga bese kuthi abalandela bona ngemuva bephila impilo engamanga futhi nayo. Siyabonga kakhulu ngeresponse yakho Maureen. Siyacela ukuthi nabanye nabo becomment emakuthi bathola ithuba. Bese singena udaba namhlanje. Udaba namhlanje likhuluma ngalokho. Ithelekile i-coronavirus. And okwenzekayo njengamanje sekuthi uPresident Ramaphosa okanye uCyril Ramaphosa ubese wamemezela ukuthi ama-gatherings noma ukuhlangana kwabantu abangaphekwa abayikhulu phecelezi u100 kuyabhenwa kusukela ngomhla ka15 kuwona uMarch. Wayesho lokhu ngoba igciwane leli lithelela kakhulu mangabe abantu besondelene ndawonye noma besiminyamenye ngoba kusuke kukhwehlelo lapho unyakazo kwenza yonke into leyana kujulukwa kuthintwana uyabona nje. Wathi mangabe sesho njalo ke yena kwase kwenzeka inqwaba yezinto ke emhlabeni njengoba abantu bathenga ama-masks kodwa ngaphekwa lokho ke imicimbi yakhansela eminye yahlehliswa okuthinta khona imicimbi eminingi nje engengikwazi nokuyidalula eminye yayo kodwa imicimbi vele emkhulu biyaziwa nje kuze kwakhala ngisho nomculo odumo uDJ Maphorisa wakhala wathi ayish balimala kakhulu endimeni njengoba bona kade enama-gig okanye bezodlala endaweni engaphekwa 100 ekade seyibalile vele futhi seyilungiselela ukuthi uyodlala kuzona noma uperforma kuzona wasevimbeka baningi kodwa nabaculi nabaningi nje abathintekile nakumaskandi nakhona bathintekile mhlawumbe uma ukuthi nawe uyazi ukuthi kukuphi labathinteka khona abaculi noma laba thinteka khona abaciko kumaskandi ukuthi bangumele baperforma khona angeke sekwazi ukuperforma khona ngoba empeleni sekuvaliwe ukuperforma kahle kahle ngoba akusamele kube nabantu abangaphekwa bayi100 kube nesinyokotho nje. Upresident ukubhenile lokho ke usungasho ukuthi ubulindele kuya kuphi wena kwasekuvimbeka kuphi. Siyabonga kakhulu ngecomment yakho usazokhomenta nje bese siyodamela lesipili uMdumazi kanye namaciko kumaskandi amaningi nje futhi awahlehle kuthenini azoyidedela ama-CD azodedela kanti futhi uMdumazi ke usehlele ukuthi uya kwi-morning live ngomhla ka29 kuwona lo nyanga sikuyona uMarch. Uya ku-morning live uyokwethula umculo wakhe kanye neculo lakhe elisha lizobe likhiphile. Lokhu umenze lo mhle ngemali ngomhla ka18 March lapho khona abhale kanjena, siyavimba siyamaka siyakhahlela kuqhuma amagoli kujabule izinkumbi zabantu maqede yenyele ithimu edliwayo Magoso alidle utshani ibhola niyabona ukuthi balifuna abalitholi cabanga ngoba kusuka last year September ngibe nesivumelano sokusebenza noMdumazi akukaze kuyeke kukhulunywa ngaye usuku nosuku baxeka abanye kanti abanye dangi mfana wesizwe thina sesophuphela kuwena kulomculo sengiqinisekisa ukuthi usesithendeni zalabana ababili abaphethe umaskandi ngokwenza uhlezi ukhulunywa nabanganqeni ukuthatha ama-risk inqobo nje uma bezozuza ukuthile ngaleyo nto. noMdumazi uhlale isikhathi eside esebenza kodwa ukusebenza kwakhe kuthi gwaqa njengamanje umsebenzi ukhomba ukuthi uvulekile konke akwenzayo sesiqalile sibheke ukuthi malini ezongena. uMdumazi uyibrand cabanga nje ukuthi uma kuthiwa uzovela ku-TV bangakanani abantu abazobuka i-TV ngaleso sikhathi ikakhulukazi uma engezile ngomculo lapho yize sisuke sazi ukuthi abantu basuke bezokhuluma emveni kohlelo kepha sisuke sijabule ngoba umsebenzi kanti nomholo wakhe usuke uzongena njengoba unjalo. Beka ngoba ngephasika umfana uzodedela iqembu amagoso yize bekhona abanezikhalo zokuthi kungani enze iqembu elinye bekhohle ukuthi umthetho uyavuma. Uthi Mdumazi shaya ingoma khona kujabule wonke umuntu. Nge-29 March 2020 ekuseni kwi-morning live uzobe elethula bukhoma ku-TV aphinde azidlalele nje izinye zezingoma zakhe ezimnandi bukhoma. Abalandeli bakaMdumazi ngapha bakhula ngesivinini. Mina ngisazi manje ukuthi kanti udiploma wesizwe samagoso Zulu usenyusa ngani isibalo usuku nosuku. Usho njalo Mhlengemali umfoka Mthini okusho ukuthi akuhlehlile iCD lamagoso lizophuma ngawo good kanti kusenjalo nje ngomhla ka29 March uMdumazi uzobe kwi-morning live ekuseni eyowethula iqembu lakhe kanye neCD lakhe uzobe kwi-morning live lapho sizobe sinde khona ukuze ukuthi uzobethula ethini noma uzobe performa futhi ingoma ngoba kuthiwa uzobe performa nengoma kusho Mhlengemali umbhinqo.
okungathi imarketer yakhe njengamanje. Siyabonga kakhulu kuye wonke umuntu ohlale nathi. Siyacela ukuthi ushiye i-comment yakho ngaphansi ngokuthi ucabangani ngeqembu Amagoso elizophuma ngawo good. Ushiye uvo lwakho ngokuthi ucabanga ngalo bese thina nawe sidibana ngokuzayo.